Sanibonani, hello. Sanazami Ikalili Bell Mdavazo. It is 6 o'clock. It's time for Sex on Sunday, right here with Dr. Nomcebo Mthembu Network. Ngiyanimukela sithando zami, ngiyanimukela abantu abahle. Welcome to ispace sakho. Ispace sakho yasazi ke le space sinama layers amaningi, sinama layers othando, sinama layers omdavazo, sinama layers healing, sinama layers ukuthi uzidiscoverishe wena nje nangempilo yakho ukuthi ubani. Welcome to the space thando zami, the space where we speak truth, the space where we speak science, the space lapho sikhuluma khona nje ngezinto ezingakhulunywa khona. You are intimate with mina uDr. Nomcebo Mthembu. Njengowazi-ke ngi-GPS yakho kwezothando sithando zami, ngi-GPS yakho kwezomdavazo, ngi-GPS yakho in healing, ngi-GPS yakho ukuthi uzikhulise nje in everything and in every avenue odinga ukuthi ukhule kuyona empilweni yakho. Ngiyanimukela as nijoina ku-Facebook, as nijoina ku-YouTube ka-Dr. Nomcebo Mthembu. Ngiyanimukela zithando zami. Again, ngizontshela Facebook after a while, ngizofuna ukuthi cross over usijoine lapha ku-YouTube for the full episode. All right. Now, akade benathi kulo lesino odlule sinomshengu bekune topic ekade hot khona, kodwa ngithe ngikhulume ngayo ngoba ngiyathanda ukukhuluma ngezinto esizinyenyezayo, ngoba lezo zinto ezinyenyezwayo izona izinto ezigcina sezibulala imizi yethu, sezibulala nama relationships ethu as well. Okay? Besikhuluma ngephunga, iphunga lomdavazo. Vele wonke umuntu uyazi ukuthi nje mokudavazwana nje there is bound to be iphunga elikutshelayo ukuthi elalela khona ukukhuhlana kade kwenzeka le ndlini, khona ismell kade sikhona le ndlini. But kube inkinga ke if ukuthi leso smell sesinuka kabi, sesinuka ufishi, sesinuka ukubola njalo. Njengoba ngishilo ufishi akuyona, njengoba ngishilo ufishi akusiyona nje ismell ekumela angabe sikhona kumdavazo. Once kwaneleso smell, it's umzimba wakho, it's a call for i-connection yenu ethi something is up. Kunama acid angekho right emzimbeni, khona ukungcola, khona izinambuzane ezingabhalansile kahle kumzimba wakho. Ngakhuluma ke futhi nanokuthi uzinakekele kanjani, very important ke. Engizodlula kona nje ngokomdavazo, please after umdavazo chama njalo after umdavazo ukuze wenze sure ukuthi amapipe akho uyawaklina, nomchamo esalele iyaphuma, ungagcini usunokunuka umchamo nje noma kungafanele, bese uyageza ke phela. Umuntu wesifazane wenze sure ukuthi noma ugeza ufake umuntu ngaphakathi ukopolota nje izinto ngaphakathi nezijindane ezingaphakathi kuze kuphume zonke izinto ezingaphakathi kuze inkomo inganuki, kuze nomdavazo unganuki. Sakhuluma ngalo ukuthi nalo futhi ipipi liyakwazi ukuthi linuke nokuthi libangwa yini. But if ufuna ukwazi more about that, hamba uyithole le podcast ikhona nakhona la ku Dr. Nomcebo Mthembu Network. Uthole more information about that, nokuthi wenze nje nanokuthi okuphi ukudla okuright, okuphi ukudla ongakudla okuzokwenza ukuthi unuke kahle if ukuthi ufuna ukunuka kahle ngesikhathi nidavazana nomuntu wakho. Okay? Now, namhlanje ke sithando zami, as ni join please ningitshela ukuthi where you are joining from so I can holler at you. But sithando zami, namhlanje ngithe angike yes ngikhulume ngomdavazo, kodwa again kuhle ukuthi sibalance ngoba siyakhana ngithi kuhle ukuthi sibalance sikhulume la ngama relationship. Kakhulukazi ukunderstand nje izinto ezenzakalayo kuma relationships ethu. Le ngxoxo namhlanje imotivatewe ikhola ongisendele iVN engizoyidlala. Ngisendele iVN ekhala ngokuthi kwenziwa yini ukuthi uma senishadile noma senijwayelene izinto zishintshe nje ku relationship. So ngathi angeke ngene kulapho nge-psychology ukuthi kwenzakalani yini ngempela i-relationship, yini uthando lufika phi, ligcine phi uthando, liyaphela yini uthando, yini eyenza ukuthi kube nomuntu othize omuzwa umfila nje ngaphezulu komunye umuntu. Sengikhuluma ke manje ngemizwa yothando, angikhulumi necessarily ngomdavazo. Okay? Yini le yenza ukuthi kube nomuntu oba attracted nje kuyena, kube ngathi ungamsondela lo muntu abeseduze kwakho. Yini futhi le ezokwenza ukuthi kubudlelwane bethu la kuma relationship kube umuntu wakho nethi masenzwana kube nento akucika kakhulu ngaye, akucike lokho ukuthi into bekade ishiwo omunye umuntu hayi ukulungile ngayisho, but eshiwo uyena kuvela ukuthi nje qhuma nje if ukuthi lo muntu uyena oyishilo leyo nto.
Yini futhi eyenza ukuthi uma sesishadene uma sesijwayelene izinto azisafani umuntu noma ekuthinta nje nemizwa ayisanyuki as they did. So ngizokhuluma ngaloko namhlanje sithandwa zami. So mina ngikhona ngila to receive you and to help you through this journey of discovering ezothando nama feelings akho ku relationship. Njengoba uzobona nje uma sesiqala sesikhuluma uzobona ukuthi kuningi izinto nidina senixabana nomuntu wakho bekungasekho isidingo sokuthi nixabane. Unike nixabane nje nangitoilet paper, nixabana ngamathawula, nixabana ngokuthi hayi akangilaleli, akangihloniphi, kanti mhlambe deep down kungenzeka yini ukuthi akuyona leyo nto enixabanisayo. Mhlambe kunengane le oyiyo wena ingaphakathi lakho elikhalayo elithi ngilalele, elithi ngithande, elithi ngipholise. Sobe sikhuluma ngaloko ke sithandwa zami namhlanje ukuthi yini eyenza ukuthi uthande lo muntu omthandayo, kodwa futhi yini eyenza ukuthi izimo shintshe kuma relationship, yini izigaba zama relationship, kwenzeka kanjani kuze wazi ukuthi usivikele leso sigaba esizokona kwi relationship yakho before sengena. So sithandwa zami senguphethe owami ublanket ngoba yabona ke soku winter time, it's time to get cozy and nina engcozy nabo, but grab your blanket, grab your tea, grab whatever it is that makes you feel warm, but more grab yourself ngifuna ube khona fully namhlanje so that you begin to understand wena uze understand the relationship yakho sithandwa zami. So I'll be right back as we continue ngokuthi yini eyenza uthande lo muntu omthandayo. Okay, kulungile ke sithandwa zami. Asike simlaleleke ibhuti ne voice note yakhe ukuthi ubethini. Mina nentombi yami ne like lempilo besisayiphila before sase i-boyfriend ne girlfriend masithi bengithi mase siya endabeni zasekamelweni ngithi awu besizijabulisa nje kuze kube mnandi kanjalo kuze kuse makukuthi silele nje sonke shy almost 4 to 5 rounds ebusuku. But manje since sokungibaba lo mama sokuhlukile manje maybe sesingashaya 2 kuphela 1 or 2 ebusuku bonke. Akusikho ukuthi maybe asathandana thando soledle cha usathandana impela sathandana impela konke nje lemizwa isekhona akukho kusolekayo, but khona lapho nje kunendaba zokuthi sesishaya kanye nje kwangathi kumbe abantu labana abangasathandana. Ngicela ukubuza ukuthi ungakubangelwa yini njalo kukhona na akumele yena akwenze noma mina kumele ngikwenze ukuze sibuyele back sibe nalo yamdlalo wokuqala lana bese wenza before. Ngakuthokozela lokho makuthi ngathola impendulo eyiyo engiyilindeleyo engikhangeleleyo kahle kahle. No, siyabonga bhuti. Asazi uzothola impendulo oyilindele yini kodwa uzothola impendulo right. But more than anything siyabonga all the way from Bulawayo njengoba ushilo lalela ke even if awungitholi kuma radio stations ikhona iDr Nomcebo Mthembu network uzongithola khona la uzothola khona le mpendulo yakho which is international ungayithola noma ikuphi. So ngiyabonga kakhulu bhuti ngombuzo wakho. And uyazi ukuthi umbuzo lo abantu abaningi abasabayo ukubuza kuma relationship kakhulu asemshadweni ngoba umuntu uzitela ukuthi if esebona ukuthi khona into esishintshile ubona ukuthi mhlambe kuzoba sengathi angisamfuni umuntu wami mhlamba ngisamthandi, so asaba ukukhuluma ngayo leyo nto even nomuntu wakhe asaba ukuthi akhulume ngayo. So ngiyabonga ukuthi ube brave uphundulele ubuzele abantu abaningi. All right, now uyazi ukuthi ama relationship anezigaba ezingafani and ngizosebenzisa le voice note yakho ukuthi ngichaze lokho nje izigaba zama relationship ukuthi kwenzekani ku stage sokuqala nesesibili eziminyaka ihamba kuze kushaya 10 years ukuthi yini izinto ezenzeka kuona wonke ama relationship. Okay, now
Ekuqaleni kwe-relationship, wonke umuntu kumnandi mina. Akekho umuntu ongafuni ukuhlala laphayana, kumnandi laphayana. Uyazi ukuthi igazi lihlala ligijima njena, niyahalelana njalo. Umuntu wakho uthi noma efonile uzwe inhliziyo yakho igijima, uhleke uzwe inhliziyo ihleke ukuthi yahleka-ke manje inhliziyo yami, ngoba uthando olukwenza ukuthi ujabule kuwona wonke if kuwukuthi lo muntu okufonelile. Now uzoyihlukanisa lento inezigaba mhlambe zo5 or 6 izigaba nje ze-relationship right up until right. Now isigaba sokuqala kubudlelwane ilesigaba sokuqala sokuhalelana, you know, and kuleso sigaba sokuqala sokuhalelana ilesigaba sokuthi boy meets girl, you know, boy likes girl, girl likes boy. Alright, so kuna attraction, niyafunana, nifunana njenga yonke into. Noma kukuthi akwana ngomdavazo, kumnandi nje ukukhuluma naye lo muntu, kumnandi ukuba seduze kwakhe, kune attraction. And lapho kusuke kusasebenza ibiology, sithandwa sami. Akangeni uthando lapho. Kusuke kusayi biology, kusebenza ini ama chemicals ocansi akwenza ukuthi wena uheheke ngomuntu oyi-opposite sex kuwena. Kusebenza i-testosterone kuwena umuntu wesilisa, kusebenza i-estrogen kuwena umuntu wesifazane, ezokwenza ukuthi lo muntu uzizwa ngathi ungambheka kabili nje, ukuthi noma umbheke ukuthi yazi nje lo muntu lo. Lawo ma-chemicals iwona awenza ukuthi akudonse, akusondeze eduze kwalo muntu, ufuna ukumazi more, ufuna ukwazi lifestyle yakhe. Even before niqala nokuxhumana nje, lokho kusondelana, kokuzwana kokuthi khona attraction ekhona phakathi kwenu nobabili. Kusuke kusayileso stage leso sokuqala nje sokuhalelana, okay? Now kuleso stage uyazi kwi-stage sokuthi angathi uba nervous kancane uma lo nto efika, ufuna ukuba perfect for yena, ufuna ukuthi akubone u-perfect, uba nalento ekuthiwa ama-butterflies eswini. Uyahalela ukukhuluma naye njalo, umuza umlangazela nje ngaphakathi kuwena if ukuthi awukhulumile naye. Once wambona kuthi gosololo ngaphakathi kuwena, naye umbona ngathi uyi the best nje, uyinto ongakazi uyibona, uyilanga liphuma olothayo, yonke into enhle uyibona eyiyo lo muntu. Ilesikhathi-ke leso kusasebenza ama-chemicals njalo ebiology lokuthi niyadonsana nje, niyahehana. Istage sokuqala leso iyinyangana lezi, inyanga ezintathu, inyanga eziwu6, okay? Kusuke lapho istage sesibili ile stage-ke lesi-ke manje sokuthi-ke sokusebenza ingqondo yakho-ke manje le. Ingqondo yakho isiyangena kule stage ngoba su-attracted, suhehekile manje. Okay, nalo muntu sithi stage ke leso se dopamine rush. Ile stage sokuthi if ukuthi unaye lo muntu uyazi inhliziyo ivele ishayela ngaphezulu, ngoba ngesikhathi le chemical le dopamine sinyuka isisho ukuthini, sofuna umdavazo manje, sofuna ukuconnecta naye, hayi nje kuphela ngokuxoxa, hayi nje kuphela ngokuthintana izandla, kodwa umzimba sofuna ukuconnecta naye even sexually. Inkomo impipi wakhe senifuna ukuthi lihlangane. So uqala ukuthi noma unaye lo muntu, noma ukhulume naye, ungakhuluma naye uzolala ebusuku, uzolala efonini, ukhulume naye or umbonile, uyaskipha nokudla doesn't matter at that time. Noma ungangakhuluma nabanye abantu, uhlala ama-hours efonini uhleli naye lo muntu, ngoba le dopamine le iyi-chemical ekwenza wena ufile angathi urewardekile if kuukuthi bonaye lo muntu, angathi khona into enkulu oyitholile, but also kune pleasure, lots of pleasure just ngokuthi ube naye eduze kwakhe lo muntu. So i-dopamine yenza leyo feeling ukuthi ufile angathi ngenele uma kuukuthi nginalo muntu. Kube khona nenye chemical futhi ino-epinephrine. Leyo chemical leyo ikunikeza energy, ube nomdlandla. Yabona, ungagcina wenza izinto clean, wenza nendlini ngoba usemathandweni, wenza zonke izinto ezinhle njena, uzizwa une-energy, umotivated nangempilo, you know, ne-serotonin nenye i-hormone futhi eba affected lapho, ngoba ugcina suba obsessed wena, kuba ngathi useyi-drug lo muntu kuwena, usakwazi ukuphila ngaphandle kwakhe, if engakufonelile kuba ngathi something is wrong. Uyabona-ke leso stage, ile stage futhi esibiza ngokuthi i-honeymoon futhi leyo. Uyabona, ayifani kubantu, ingathatha 6 months kuya kunyaka, yabo kusuke kusamnandi lapho kuleso stage. Kusayi stage lapho enihehana khona nayo, nomdavazo umnandi futhi lapho. Ndavazane njengoba kadushe nje uthe ushayo 4 or 5 round,
but ushaya ama-rounds amaningi kuza kalula futhi nomdavazo naye lo muntu. And abantu abafanele izithandwa zami, kwabanye abantu leso stage siyakwazi ukuthi silaste even up to 3 years. Kumnandi nje kuleso stage, abaxabani, abantu bazwana, bayafunana, bayahehana. Okay, stage sosibili leso esimnandi. Kungena istage sesithathu. Stage sesithathu mhlambe after unyaka, after 3 years njalo njalo, so isikhathi sokuthi seniyabonda ke manje. Okay, seniqala ukwazana kahle ke manje, nawe sungena komunye. Uyabona kule stage lesi sesibili bokusasebenza ingqondo ne-chemistry yengqondo futhi lapho everything to do with the brain okuyiyona bikwenza ukuthi ube attracted kulo muntu. Manje ekubondeni sokuqala ke manje lo muntu songena nemizwa kakhulu yakho ngale kokuthi ingqondo nama-chemicals. Okay, sokuqala manje songena imizwa ngoba kuthi lo muntu noma unaye ufuna nje ukuthi ube naye kuphela, uzizwa udinga yena, kodwa kakhulu seniqala ukwazana nijule kakhulu. Le mizwa ogcina usuyizwa wena uthi unaye uzizwa ngathi yazi ngisiphephile uma nginalo muntu, yazi ngisafe uma nginalo muntu, uyanginakekela lo muntu, yazi ngiphelele uma nginalo muntu, emotionally ngiyazizwa ukuthi ngiyaconnecta if kuukuthi nginalo muntu ngiconnected naye. Ngobani? Sinixhumana lokubonda manje. So the minute umuntu usuzizwa ukuthi ufila safe sithandwa zami unaye, wenze njani? So build trust. Okusho ukuthi usuyamthemba lo muntu, umthemba ngawe, umthemba ngemizwa yakho. Na yonke into ukwazi ukuyidedela kuyena ngoba usuyamthemba lo muntu, useyumngani wakho, useyithemba lakho. Alright? Now the minute usuqala usuthemba, your body begins to relax. And the real you yaqala ke manje iyavela ubuwena. Usurelaxile manje, awusenandaba noma usungamsuzela sunjani ngoba suwena lo muntu usefana nokuthi uwe futhi. Suqala suyarelaxa. Okay, now let's stage lesi again, le hormone yokuqala bengithe udopamine lenza inhliziyo yakho ishaya udambayi, siyaqala siyarelaxa nenhliziyo yakhe, inhliziyo yasashaya udambayi kakhulu uma unaye. Uyabona nje sukham kahle njena, you know, if unaye. Now because le hormone ngithe udopamine siyaqala siyehla, abantu abaningi abasadavazani as much as they did before. Kodwa umdavazo wabo bathi mebedavazana kube lo mdavazo o deep, kube lo mdavalo sexual othi noma wenza iround eyodwa uzwe nje ukuthi wenelile, ngoba yilo mdavazo okuyeka ukuthi uma senidavazeni uze umzimba uvevezela emva kwalokho. Okay, because you are connecting more manje, siniyahlangana more, oyiko nako useqala ukuthi sibe uyena. Ngitheni? Once seniconnecta suyaqala suyarelaxa, suyamtrusta, kodwa ke as part of ukumtrusta kwakho khona ke izinto sezivela ke manje lezi bezikade zivinjwe ile attraction yaseqaleni ukuthi uyahalelana nawe ufuna ukuba with the best kuyena, suyaqala suyashintsha ke. So kuvela nezinto obokade ungazibonanga ekuqaleni ukuthi hawu manje kwashintsha, manje kwanalo shintsho kulo muntu. Okay, now because nomdavazo siyaqala usuyehla kule stage, kumuntu obekade ezele umdavazo nje or umuntu umdavazo obalekile kuyena, abanye bahlukana kule stage ngoba omunye ebona ukuthi hawu njengoba engasangidavazi njengoba engidavaza kuqala mhlamba akasangithandi yini, kanti cha akukhona ukuthi akasakufuni, ukuthi nje kuphela i-relationship yakho isiba matured, it's maturing with time, isingena ku stage obokumele ingene kusona o 3 years kuya ku 5 years ke labo izithando zami. Okay, then hey, after 5 years senibondile ngithi manje siniyazana, niya-understandana na yonke into. After 5 years songena esinye stage. Le stage ke lesi i-stage lapho kuqala khona sokuqala inkinga. Lalela, kwenzeka kuona wonke umuntu. Le stage lesi esingenayo i-stage sokuthi usurelaxile, wathemba, angithi ukuthi hayi la ngisho ngisafe la. Khonto ezokwenzeka ezokwenza ukuthi ungasabufili lokwa safe okade ukufila ekuqaleni. So qala songena ke manje i-stage lesi sisibiza thina ngokuthi ama power struggles, struggle for power. Seniqala niyaxabana manje, nixabaniswa ngokuthi hawu wena wawenza kanje kuqala awusenzi manje kanje. Senicabaniswa ukuthi kunento oze expectayo ukuthi kumele ngabe ziyenzeka kodwa azenzeki manje.
nixabaniswe umuthi okuxubha nje kanti anixabaniswe umuthi okuxubha. Nixabaniswe ukuthi cha wena awungihloniphi, wena awungilaleli, awunginikeza isikhathi, unaka abantu abanye ngaphezulu kwami. Seninakisa nixabanise izinto ezincane. Zonke lezo zinto sithanda zami, it is nothing but power. It's power struggles within the relationship. Okay. Now ngiyafisa ukungena kule stage sama power struggles oku stage 4 because isona stage lesi esigcina sesenza ubudlelwano obuningi bonakale kanti besingekho isidingo sokuthi lo budlelwano bonakale. Sokungena ama power struggles ongazange uzwa understand wena ukuthi yini le power struggle and isho ukuthini. All right. Now ngizonaba kule stage ngoba isona stage esiba bukhuni kakhulu and abantu abaningi bahlukana kule stage kanti if ukwazile ukuthi uyimele izinto ezihambisana nale stage, that is when true love develops and blooms from a relationship yakho. Okay. Now kune theory ku psychology esibiza ngokuthi imago theory, ne? Le theory le ithi ukujela nge theory before ngiyichaza. Ithi kwezinye izikhathi siyakwazi ukuthi si project lo muntu esinaye simenze into ethize esifisayo ukuthi lo muntu abe yiyona. Okay? And le theory futhi ithi lo muntu isikhathi esiningi siyakwazi thina ukuthi uthande umuntu kanti lo muntu omthandayo kunento ngaye lo muntu ekukhumbuza umuntu oqala owakuthanda, umuntu oqala owakunakekela, umuntu oqala owakwenza ukuthi uzizwe angathi uyabelonga kumuntu. And lo muntu sithanda zami, it's none other than your parent, noma i-caregiver or whoever umuntu oyekunakekele nje okokuqala uthando lakho sayingane. Uye lo muntu wena othi uma usukhulile wakha i-image, okay, yothando, wakha image yomuntu ozokunakekela, wakha i-image yomuntu ozoba khona for wena around lo muntu owakuqala owakunakekela. So that is where sithando zami kubaleka kakhulu i-background yomuntu ukuthi ukhule kanjani, ukhuliswe kanjani. Ngoba umuntu nomuntu ugcina efuna kulo partner wakhe lento lo muntu okuyena umuntu oqala owamnakekela esayingane. Now i-problem ila. Yes, lo muntu uzoba attracted kuyena ngoba ukukhumbuza uma wakho or ukukhumbuza ubaba wakho ubuhle bakhe. But also lo muntu uzokukhumbuza also ububi bakhe, uzokukhumbuza the good, the bad and the ugly. Nama strengths akhe uzoba nawo, nama weaknesses akhe lo muntu loyo kwa umuntu oqala wakunakekela. Lo muntu uzoba nawo. Manje ekuqaleni ngesikhathi kusasebenza ibiology, kusasebenza ichemistry nengqondo yakho, konke lokho ngoba umuntu musamthanda ekuqaleni wena owenzayo ngengqondo yakho ucreate le image yokuthi lo muntu is the best. So lokho okwrong awufuni ukubheka wena because ubona only the best kulo muntu. And ngesikhathi wena uheheka ilo muntu akukona ngoba kuukuthi lento ayiyona ngempela ihealthy iyaphila kuwena nokuthi into oyidingayo, but it's because into efamiliar kuwena, into oyijwayele, umuntu omjwayele lo. That is why ugcina wena kube enye into futhi ke manje ekwenza uheheke kuyena lo muntu ukuthi uhlale kuyena, because le energy ewuwe ngaphakathi eyathola ukuthandwa ile nhlobo yomuntu oqala wakuthanda unayo lo muntu futhi kuyena. So that is why, for example, uzothola ukuthi intombazane eyakhuliswa ubaba mhlamba ngamkhulisanga kodwa waba nobaba owengekho available, lo baba kuyena, lo baba wenemizi eminingi, lo baba wabashiya, lo baba wengamnakekeli, wahlala no umama kuphela wesokola ezikhulisa lezingane, ubaba engekho, mhlamba wazobuya late ubaba empilweni senikhulile, nihlupheka mhlamba ubaba ukhula nomunye umndeni, uhamba nabanye abantu besifazane. So engqondweni yakho ukhula wawubona ukuthi ubaba akekho for mina, ubaba akekho for imizwa yami, or mhlawumbe ubaba wakho walahla uma wakho, and wena engqondweni yakho ezingane ukubona ukuthi ubaba wakho walahla wena. Okay, wena as umuntu wesifazane, if lokho kwenzeka kuwena uzofuna indoda also ezoba njalo, even if akuyona indoda ezokulahla kodwa ngokwemizwa akazoba umuntu ozoba available kuwena for imizwa yakho. Uzoba umuntu
othi mudinga wena ukukhuluma uthola ukuthi akakwazi nanokukhuluma. Ngesikhathi umdinga kakhulu akekho available uze ukuthi hawu ngesikhathi maze ngimdinga kakhulu lo muntu akekho, unama excuse ngesikhathi ngimdinga. Akabhekile mina kuphela, ubheke nabanye abantu, ubheke umsebenzi wakhe, ubheke ezinye izinto, ubheke umndeni wakhe, akanakile mina kuphela. Kanti enye yezinto yak-attract kuyena ukuthi vele lo muntu kukhona into ayiyo ekufanisa ekukhumbuza ubaba wakho, ngoba nobaba wakho wengekho 100% available kuwena engqondweni yakho nangendlela wena owawubona ngayo. Manje kwenzeka kanjani? Uthi uma usukhula, uthi mufuna uthando, uzofuna uthando oluzohamba liyo replacer uthando oluzohamba liyokopisha lolwathando wena owawukade ulidinga usayingane. Yes, indlela ethize uzobe ulireclaima lolwathando, kodwa futhi uzobufuna wena umuntu ozohamba uyopholisa inxeba. Unfortunately le nxeba kulona lakhe lo muntu onayo, and that is where ngithi noma sengenza i-counseling kuma couples amaningi ngithola ukuthi lo muntu baxabaniswa ayinkinga zabo, baxabaniswa yinkinga yokuthi uthola ukuthi umama unenkinga yokuthi umenza lo kuba ngathi ubaba wakhe, nama blames ababa wakhe ublame lo. So u-expecta ukuthi uhusband wakhe ahambe apholise izilonda bongazona ezakhe umnomzane. So usezokujaja more wena afuna ukuthi lento omele ukube yiyo ileyanto ubaba wakhe angazange abe yiyona. Nomama futhi same kumuntu wesifazane. If uma wakhe or uma wakho umuntu wesifazane mhlambe boku ilo mama o strict kakhulu okucontrolayo, hey intombazane ngalesikhathi ayiphumi ngalesikhathi intombazane buya hey abafana ukukhuluma nobani ugqoka kanjani hey. If uma wakho ube strict, lalela ube strict for a good reason uma wakho, but ube yi first person owakuthanda owaba yi caregiver kuwena. Uzothi ngesikhathi usuchoose umuntu again, yes uzochoose indoda ekunakekelayo, yes uzochoose indoda ekwenzela yonke into, ekunikeza imali, ekwenzela yonke into, ekukhokhela, kodwa uzochoose umuntu ozokwenza angathi kufanele ukuziprove ukuthi enough. Uzochoose indoda ezoleka izama ukukufixa, ungakwenzi kanje, hayi ungakwenzi kangahlali kanje, hayi wrong kanje. Uzochoose indoda ezokwenza ufile angathi awuhlakaniphile, ethi noma eshe into sometimes azakusho ukuthi hayi awusile, and ukusho kwakhe lokuthi awusile kuhlala kakhulu deep kuwena, only because kuya esilondeni esithize esingaphakathi kuwena sokuthi umama wakho wathi vele ngesikhathi ekhulisa wecontrola ngendlela angathi awukwazi ukuzenzela wena izinto, wakucontrola wakufaka kwi-cage. Nendoda ozoyithanda kuzoba umuntu futhi ozovuma ukucontrola, ozokutshela wena ugqoka kanje ungagqoki kanje, landela lokho, awufunanga ngani, ebusuku ulala ukuphi, uhamba kuphi. Kanti it's the same thing ekwenze waheheka kuye lo muntu wesilisa, it's the same thing yomuntu wena uma wakho oyekade eyiyona. Nawe mhlambe umuntu wesilisa kuyenzeka futhi ukuthi mhlambe uma wakho wakureject usayingane, uma wakho wengekho available, uma wakho wakulahla, or ufila ngathi uma wakho wakulahla. Mhlawumbe uma wakho uyasebenza engakhulu nawe wahamba wakuhlalisa kagogo, so ufila ngathi uma wakho wenake ezinye izinto. Mhlawumbe uma wakho wahamba wagcina esethola omunye umuntu wesilisa, wazaliswa womunye umuntu, umbona ngathi uzinake kakhulu lezi ingane zomunye umuntu more than enake wena, ngoba wena ukuhlalise kwagogo kwawena. Same umuntu wesilisa uzohamba ufuna umuntu wesifazane ozokukhumbuza uma wakho. Now wena umuntu wesilisa uzothandana nomuntu wesifazane one ongeke akwazi ukubonisa kahle ukuthi uyakuthanda ufeel ngathi uthandiwe. Uzozwa ngathi uyabandashise, you know, kuba ngathi ulangazele kakhulu uthando lakhe. Okay, kwesinye isikhathi uthi ubona ukuthi umuntu uhlamba kakunakile ngendlela wena ogcuma kuqala sofuna omunye umuntu wesifazane, sofuna omunye, because uzama ukufila leya gap yokuthi uma wakho wena wambona njengomuntu owakulahla, wambona njengomuntu owathanda abanye ngaphezulu kwakho. So manje suyashesha wena ukugive up kwi-relationship, suyashesha ukubona ukuthi awuthandwa, even if lo muntu okuthandayo ukuthanda ngendlela yena best akwazi ukukuthanda ngayo, but wena kunalo thando olunye ngaphezulu olidingayo kuyena umuntu wesifazane, because
deep down usakhalela lolwathando lama wakho obona ngathi uma wakho wakuncisha lona uthando umuntu wesilisa awusakwazi ukusettlisha kahle ku relationship yakho kanti deep down wena ukhalela lolathando lolya oluphuma kuma wakho. Now uma sokwenzeka kanjena ke sithandwa zami leya honeymoon phase iyaphela ku relationship. Soqala manje ingxabano nezingadingakali othi umuntu uma sufika uyabona ukuthi hayi man asikho isidingo sokuthi labantu ibaxabanise lento. Uthola ukuthi mhlambe lo usethi hayi akangilaleli nje lo muntu akangihloniphi akangilaleli kanti deep down akukona ukuthi awumhloniphi akukona ukuthi awumlaleli kuphela kunalengane ubiyena lokungaphakathi okwalimala ngokuthi akazibonanga ebalekile ekhula. So uthi wenza into wena abona ngathi wena ungamhloniphi kanti lento imkhumbuza into eyenzeka kuyena ekhula manje usefuna inhlonipho mo kuwena because uzama yena ukureplace lesasimo esenzeka kuyena esayingane lapha azizwa khona engahloniphekile. Usefuna ukuthi kube wena manje unkosikazi wakhe ozoreplace lokuhlonipheka kuyena. Okay? Oh, lo wesifazane athi eyindoda yami yangibhora nje ayikhulumi ayithanda ukukhuluma uyazithulela nje inkinga akazikhulumi ngithi mengikhuluma inkinga naye avela azithulele nje Dr. Mthembu angasho lutho kanti problem is not ungakhulumi kwendoda yakhe lemlimazayo kakhulu. Iproblem ukuthi if ithula indoda yakhe uyifunda wrong yena ngaphakathi kwakhe uba nokusaba ukuthi ish nje obethulile mhlawumbe usezongilahla mhlawumbe akasangifuni mhlawumbe akasangidingi ngoba ngesikhathi ngikhula ubaba wethula ubaba wengekho ubaba we-absent. So ukuthula komuntu wesilisa kumina kusho ukuthi akangidingi kusho ukuthi mhlawumbe ngibalekile kusho ukuthi khona okunye okubalekile kuyena. So uyabona nje sithanda zami ngokubalula nje yonke nje into eyenzeka kule stage sama power struggles obudlelwane ne relationship. So uyabona ukuthi kuningi ubudlelwane obonakala kade kungafanele kanti bonakaliswa ukuthi vuka izilonda sokuqhumbuka amathumbu amadala ongawona wakho ithumbu lalomuntu le history yakhe nokuthi udlulephi wathandwa kanjani before kwakhekani kuyena engqondweni wena suzo sacrificeeka manje ku relationship yakho ngenxa yezinto lo muntu angazange aze adlule kuzona kubudlelwane. Now omunye uzothi manje Dr. Mthembu kuyadluleka yini lana ikhona yini indlela yokuthi silungise lento ikhona yini indlela yokuthi i-relationship yami idlulele kwi-true love ngoba lalela uma sudlule wakwazi ukunderstanda ukuthi udlula kanjani kule ngqinamba ngampela hayi ukuthi udlule nje ngokuthi uthule uthi hayi kwenzeke kanje ungijolelile kwenzeka ngiyazithulela nje akukona ukudlula lokho. Ukudila nento is to really understand nokuthi uaccept ukuthi kwamina lo muntu lo ukhipha lento nje engilimazayo kwamina ngilimele kukhona ukulimala ongaphakathi kumina kukhona ukulimala ongaphakathi kumina okungenza ngireact kuyena ngalendlela engireacta kuyena naye futhi kukhona ukulimala ongaphakathi kuyena okulinyazwa izenzo zami. So the minute ngiqala ukuthi number 1 ukwazi ukunderstanda lo ukuthi khona ukulimala okukhona ngaphakathi kwethu nako kwenza ukuthi sithandane ukuthi asidile nako lokulimala ongaphakathi kuthina asidile nayo leyo ndlela ukuthi umuntu wakhuliseka kanjani asidile nayo leyo ngane esakhala ngaphakathi esadinga ukuphunyuzwa leyo ngane esadinga ukuthandwa leyo ngane esadinga ukutshelwa ukuthi ibalekile leyo ngane esadinga ukutshelwa ukuthi enough. If ukuthi andlulile kuloko nizohlala ninazo lezi ngqinamba kodwa if ukwazile ukuthi nijule kuthini cha asicabaniswa yithini sicabaniswa izinto esingaphakathi kuthina. Uma nikwazile ukuthi lezo zinto nizibalule nikhulume ngazo uma nikwazile ukuthi nizivumele nisi-accept lezo zinto ukuthi zikhona ku right ku wrong kunjalo kodwa ukuthi nazi ukuthi uma lezi zinto sezivuka sizihandlisha kanjani kubudlelwane bethu. Uma lezi zinto sezivuka akusho ukuthi lo muntu akangifuni akusho ukuthi lo muntu akangithandi manje but kunendlela mina uma sokuvuka legwebu kuyena kunendlela kufanele mina ngikwazi ukuthi ngimkhosele ngakhona ukuze ngikwazi ukuthi azi ukuthi right now
akona ukuthi ngithi angikulaleli or angikuzwa or ngiyakuziba, okay? Ngoba kuyena lo muntu usuke efuna ukuzwa ngaleso sikhathi ukuthi hey lalela, ngikhona, ngisakhona for wena, ngisakuzwa, ngisakudinga, ngisakuthanda, kodwa angikufuni ukuthi nokuthi. So ukwazi ukucommunicate ngendlela ezofika kahle kuyena, ezomukeleka, azi ukuthi cha mamazi, iposition yakho isakhona, iposition yakho ngisakuthanda, yebo usayikona konke kumina, kodwa nandi inkinga esifuna sibhekana nayo, kodwa angikufuni ukuthi ungikhulumise kanje, kodwa angifuni to behave kanje, angithandi ukuthi wenze kanje. Leyo nto izokwazi ihlale kahle ukuze naye akhule, not just manje but akhule nengaphakathi lakhe likuthole ukuthi liphumule. Welcome to Medolution Lifestyle Wellness Clinic and Spa, where health is everything. As an integrative medical practice, we offer holistic, individualistic treatments. Each journey begins with a full blood screen and a complete medical examination, followed by a personal treatment program tailored to your unique needs. We also offer a wide range of services including weight loss programs, detox programs, skin and beauty treatments, aesthetics, stress therapy, and lifestyle coaching. We are located at 6 Old Main Road, Bothos Hill, South Africa. Find out more on our website www.medolution.co.za or contact us on 031 765 8475 or send us an email at info@medolution.co.za. We are open Monday to Friday from 8 a.m. to 5 p.m. and Saturday from 8 a.m. to 1 p.m. So that stage of a relationship, iheaven akumina ngiyixoxa nje. Ngoba sonke izithandwa zami siyadlula kuzona, sonke, no matter how educated you are and how skilled you are, sonke siyadlula kuleso sigaba sama struggles kuma relationship. But again, njengoba ngishilo, leso stage sema relationship sokusuke stage just before real and true love iqala, it flourishes. Lalela, akukona ukuthi kusole ngekho uthando kulezi ezinye stage, swele ukhona. But once wakwazi ukudlula leso stage leso sama struggles epower, that is when you begin to accept and understand umuntu wakho. So kuba uthando olumnando, all smooth, ukuthi noma umuntu kwenzeka into vele umthetho wakhe lo vele uzithulele, noma umuntu siyakubhampela suyamazi, because it no longer hurts ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yakho izinto umuntu azishoyo. That is when you begin to connect spiritually, you begin to connect even more physically. Ngoba manje noma nidavazane akusekho into ama resentment ne-anger nokudinwa okubambile menidavazane ukuthi kukhona into oyibambile ukuthi awufuni ukumnika namhlanje. So uyamnika nje noma kukhona into obumdinele ukuthi uyamnika kube mnandi bese udeyilalela ngisakudinelwe njalo kodwa ebo kumnandi umdavazo wethu. So once ufika kuleso stage of knowing ukuthi asikho isidingo sokuthi uyuze kwawona umdavazo ukuthi uthole ipower, then you know. So ufike kulwandle, kwi-ocean ye-relationship, lapho yonke into is now free flowing and everything is almost automatic. Yonke into siwukwakha, siwuthando ne-connection. Kubantu abaningi-ke suke 7 years yaphezulu lapho. Kwabanye the stage sama struggles siqala from 7 years up to 10 years. Thola kuyadonga nje 7 years, but after 10 years, I mean senindawonye, after lo 3 years okushukana nizama ukunderstanda lezi zinto, if anikwazanga ukuthola itherapy ezokwazi ukuthi inisize ngokusheshsha ukuthi hey asambe sovundulula lezi zinto eziyinhlungu esikuthwele kwakudala, lokho kuzonisiza ukuthi nisheshe nidlule kulesigaba. Kodwa once wafika kulesigaba sothando, that's the stage when you begin to grow ku relationship. That's the stage when you begin to trust with even asking ukuthi ukuba automatic kuleso stage sothando, always stage sokhula also ku relationship yenu. Okay? Now, knowing ukuthi uthando very important. Uma sufika lapho, it's rooted not just ku chemistry but also in choice. Meaning nawe kunama choice nezinto okufanele uzihambe kuze zikunisize ukuthi relationship yenu ikhule. All right? Now,
ngiyafisa ukuphinda kubhuti ngoba kufanele ngiyivale ngokuthi ngimsize yena kule problem yokuthi manje usekuleso stage yena ku relationship yakhe sesimenza manje afila ngathi iyaphela i-honeymoon kwenzekalana. Now bhuti, wena usestageini esingekho bad, usaku stage sokubonda nomuntu wakho, that's where you are. Alright, but yazi njengoba kule stage sokubonda ngishilo usenze stage 4 okuyile stage leso sama power struggles asazofika. Ungavumeki ukuthi umdavazo ube yenye yezinto ebe umsusa noma umsukela wokuthi efika ama power struggles ngoba sometimes now umdavazo once usuqala sowehla ku relationship suyaqala sokuba nepower suyephumela ngaphandle omunye uthi hawu ngoba kusho ukuthi njobe engangilali kusho ukuthi hayi njobe engangilali ngizokuthola ngaphandle ngoba kumele ngimthole ngumuntu wesilisa njobe enganginaki njena ngizothola ukunakwa umunye umuntu enye igaya seoffice yanginaka singiyajola sengiqala ukuthi ngibe ne communication nabanye abantu ngabo WhatsApp. Be careful of leyo nto engase yenze ukuthi ungene kuma struggles kanti bungakabi stage sama struggles akho. Now let's say ke manje kuwena ke bhuti ukule stage kuwena sokubonda kodwa umdavazo wehlile. Very important ukuthi you have to know ukuthi umshado vele nje unama responsibilities. Umshado kukhona istage ikune rhythm yokubhoranyana njengoba kunale routine ehambisana nawo umshado ugcine kuyi service ukuthi nje hayi service kumele kanti ke khumbula ke kunezinto kumele uzenze both wena and umesisi wakho. Uma sinijwayelene ku relationship khumbuzanani futhi ukuthi yazi always ngihlala ngisho you have to know ukuthi umuntu wakho yini language yakhe yothando yini azizwa ngayo ukuthi uyamthanda. Omunye ufuna ukuthi umthengele ama gifts if kuukuthi ama gifts ayi language yakhe yothando mubona ukuthi kuyehla umthengele igift uthi ngikuthengelile nje ngoba ngiyakuthanda mama wazi wami ngoba ungizalele ingane ezinhle ngoba ungiphathele umuzi wami kahle umncome omunye udinga ukuncona. If kuukuthi umuntu udinga iservice kuze ezizwe ukuthi uyathanda menzele into akake fike nje ekhaya sumgezela izitsha or sumenzelile sumqinelile sumenzele into ezokwenza ukuthi umsebenzi wakhe ube lula umfakele upetrol noma udizile emotweni yakhe umthatha imoto yakhe by surprise uhamba uyiwashe nje imoto yakhe so umsurprise ngeservice if kuukuthi lo partner wakho izinto azithandayo. If ufuna ukuthintwa mhlambe go back to ama massage ukuthinte wena use senses use oils vuselela imizwa yakho naye umassage umthinte ushintsha ama lights eroom nje wade ngikhuluma last week fake nice music i sense of hearing leyo usebenzise wonke ama senses akhe taste uthola ukudla okumnanzi into enzoyidla i taste ngoba uvusa imizwa uvuselela imizwa yakhe yonke not necessarily yasekameleni but also khumbuzanani lezi zinto ezanenza ukuthi you must fall in love to begin with. Mhlambe go back to lezi zinto zasekuqaleni wakuvele kuyizona izinto enanizenza yani endaweni lezi nanijwayele ukuzenza nikhumbuzana uyakhumbula sasiza lana kule PS nawe kanje konke lokho kukhumbuzana izinto nihambe the path yezinto enanizenza nisaqala ukuthandana ukodwa lokho kuzovuselela injabulo nothando. Ningakhulumisani nje ngoba uthi hayi ungiphathele anyanisi ungiphathele usawoti mobuye emsebenzini cha okumessage umuntu wakho nje just ukumchecka nje jolani nomuntu wakho have an affair naye kuze nikwazi ukuvuselela imizwa yenu neyokujola neexcitement awukwenza into akade nga expect nje ube spontaneous ungabe ukuthi ngiyamazi vele uzokwenza into eyodwa njalo njalo awukwenza enye into not necessarily embedeni kuphela but nasempilweni ukushintshe nje akakubona ukuthi wow hayi washintsha sithana sami hey washintsha inwela ayibo waqoka enye indlela manje washintsha kuze angakujwayeli wena ukuthi awuyakwazi vele style sakho awukushintshe. Of course in changing iba comfortable iba uwe kodwa uke ukufaka ivavavum nje nakuwe wenze sure ukuthi ubukeka ngendlela azothi naye athathe i double take akasabi ukuthi hey bazongithathela lo muntu because uvuswa leyankanuko uvusa lokakhala kuyena ukuthi akakhalele futhi nale excitement yena ukuthi mayibuye futhi ku relationship. So brothers la ku podcast yami ikhona ngicabanga kwaku podcast number 3 okay lapho engangikhuluma khona ngokuthi wenze njani just to reawaken umzimba wakho all the hidden pleasures emzimbeni hambani yokwenza lokho nivuselele ezinye indawo wenze surprise date night surprise yazi umuntu wakho if esinishadile kubalekile ukwenza ama surprise ngoba konke okunye yakwazi nihlala ndawonye yonke into uyakwazi yenza izinto ezizomsurprise
always good. Any kind of surprise, birthday party surprise, noma yini surprise umuntu wakho, konke lokhu kumnandi kuyavuselela. But ngoba ukhale ngama rounds, ngiyafisa ukuthi ungathathi into ema round kube into ebalekile. Kwi relationship it's not about ama rounds, it's about quality yomdavazo enwenzayo. Ngoba ungawenza ama rounds awu 10 kodwa nithola ngixabena nizwene ndivundovu njena, you know, akumnandi. But ungayenza iround eyodwa strong, rich, deep, ekwenza ukuthi kushiye uvevezela nawe ufile angathi udelile, ufile ubumnandi, ufile angathi uyabelonga, ufile safe, ufile angathi uyathandwa, ufile angathi uyigugu. Konke lokho ngokwenza iround eyodwa nje emnandi. Musa ke kodwa ukubheka ukuthi ama round maningi. Bheka wena equality ye-connection phakathi kwakho nomuntu wakho, equality yomdavazo ekhona phakathi kwakho nomuntu wakho. And very important, yazi ukuthi akukona i-desire nenkanuko ebulala umshado nobudlelwane. Akukona inkanuko nokuthi i-desire ayikho nenkanuko ayikho, but into ebulala ubudlelwane, into ebulala umshado ukuziba. Ukuzibana, ukuziba izinto ezincane ezivelayo masuthi ngiyayiziba lento. Ukuziba enye yezinto ebulala ubudlelwane, ebulala umshado, ngoba ugcina suziba nento ebalekile nemizwa yakhe suyizibile ngoba sujwayele ukuziba wena ku relationship. So if there's anything you've learned about today, baby, musa ukumziba umuntu wakho, ungaziba imizwa yakhe, ungaziba ama feelings akhe, ungamzibi indawo umuntu wakho, ngoba ngesikhathi wena umnikeza leyo connection, uconnecta nayo, uconnecta nobuyena ngokuthi ungamzibi umuntu wakho. I caught the look you're trying to hide. I think akumele ama exercises enganifundisa kuona ukuthi ukuphefumule nje. Deep breath in and relax your shoulders, relax your jaw, relax back yakho, uke nje uphumule. I think sonke siyadinga ukuyenza leyo relaxation. Ngena kuyona i-YouTube yami from my last episode yokurelax umzimba nje, ukhumbula ukuthi ngathi wenze njani just to relax umzimba, ngoba I think after this talk, hey, we do need to relax. Bengithi ngizowathatha amanye ama VN, lalela le ibifuna ukuba yodwa nje, ibifuna ukuba i-one night stand on its own. So sithandwa zami, I think we've come to the end of our show. Thank you so much for sharing the space with me, Dr. Nomcebo Mthembu. This was a hot, steamy one. We moved from attraction to dopamine rush, you know, nobumnandi bomdavazo, to wonke ama wounds esiwathwele nezikhwama zenhlungu esizithwele ezinye akuzona nezethu esikhula kuzona. Kodwa I think i lesson enkulu sithanda zami ukuthi uthando can also be a mirror. I-relationship yakho can also be isibuko esishoyo ukuthi khona lokumele ukuthi udlule khona, khona lokumele ukuthi ukhule, and mhlawumbe usebenzise i-relationship yokuthi udlule kulezo zigibgaba owadlula kuzona. So meaning ungayisebenzisa le mizwa oyizwayo ku-relationship, khona into ekutshelayo, khona okufanele uyifunde, even if kubuhlungu, but there's a power kukona lokho obuhlungu okuzayo ku-relationship yakho, khona into okufanele uyifunde ezokwenza wena ube a better person for you, not for anyone else, for you, so that you can be a better lover. So, sithandwa zami, this was beautiful. This was intimate. Remember to like we podcast yami ku Dr. Nomcebo Mthembu Network ku YouTube. Remember to subscribe and to put a notification bell so that each time we on, baby, now we're on and we can do this thing. Sisobabili, again, sithandwa zami, it's been beautiful. It's been a pleasure. I hope you have learned. If kukuthi kukhona udinga ukuthi ukuzwisise kahle, buyela emuva rewind i-podcast yami ulalelisise. If kukhona lapho wena ozibonayo ukuthi Dr. Mthembu, mina nomnyeni wami nansi ingqinamba la, and you need me ukuthi ngikubonise ukuthi yini in your background, in your childhood engasikwenze ifome leyo nkinga leyo, ngithinte sami ukusendele ama message, ungithendele i voice note, ngoba lalela akumele
imshado iphele. Akumele i-relationship la sokwakhe khona sokunezingane iphele. Ayikho into engeke ize ingeke ingalungiseki. Yonke relationship iyakwazi ukuthi ibhandeke, nikwazi ukuthi nakheke, nikwazi nifike kuleya part ekade ngikhuluma ngayo sokuyi free flow, i-ocean where you are just free and you are flowing and you're feeling loved and you're feeling safe and you're feeling secure, you're feeling emotionally safe ukuthi ube nomuntu wakho. So sithando zami, this has been another episode of Sex with Dr. Mthembu. You are intimate. Tonight you are intimate. We're intimate. Nami Dr. Nomcebo Mthembu. Ngiyakuthanda kakhulu sithando zami. Have a great night. Ngiyonibona again next week 6 o'clock on Sunday. There's about to have sex each time at 6 o'clock, baby. Good night.